Bafethu, over 50% of you are watching the channel. Mara, you haven't subscribed. Bafethu, please subscribe. Let's get to 200k subscribers before the season ends. Subscribe. It's free. Welcome to Amavenza TV. It's the Petro Premiership. Orlando Pirates 3, Amazulu 0. I'm joined by Mel P and Bogoto. Mntwana yami. Ngifuna ukukhuluma. Ngithi 1 2 3. On Friday Steve inhliziyo yami yababhlungu eRichards Bay mfethu. Ngize nginomfutho ukuthi Pirates izowina but anyway kuyenzekile. I don't care. Today ngi on top. Today ngi Cremora. Ayikho inside. It's on Anginandaba ukuthi iSundowns inama izobuya izongidlula but mina into engijabulisayo ukuthi mina mangithola 3 point ngiyaphambili angifani nabanye bayawina but bahlala same position. I don't know Mntwana Stuck to number 3. I want to yonke South Africa manje yithi iPirates ngeke ithathe iBetway. Thina amabhakaniya we don't care. Siyazi umthandazo wethu ukuthi masithandaza sikhuluma noNkulunkulu wethu sithini and sikhuluma nomagebhula. Siyazi ukuthi sithini nabantwana basase ku9 months esiswini usho ukuthi ibhakaniya ngeke icharge iBetway. Undlule umuntu eduza nomuntu onesisu uzibuza why. But iBetway sizoyithatha Sithibo and baningi abantu abazolala esibhedlela the day siyothatha iBetway. Ukabela GP. So uJessica akahamba ayecela lapha eBarakwana amawadi because the day sothatha iBetway uankelo elikhosi ngiyamzwela uzolimala ukhili uyofeyinta uyoba isimuma ngeke asakhona nokuhleka that day. So Sithibo ngiyabonga abafana umuntu ongijabulisile namunhla Radio Phano Steve abantu abaningi bebahlezi bathi angilazi ibhola. I don't care mina ukuthi angilazi ibhola bengihlezi ngibatshela ngithi nikani umbuthuma isikhathi lo mfana just mabe angana like manje uyabonisa ukuthi uyeza umfana ngisazomsupporta noma ahluleka ngihamba naye umfana kaGogo Sithibo ngiyamthanda Sithibo ngiyithanda iPirates and into engijabulisa ngePirates noma uboleka imali uze stadium if iwinile uyakhohlwa nokuthi uboleka imali oboleka kuye sekufuna yena sasa Sithibo bangimemile embombela abanye abafana abancane bathamba kodwa siyakufuna embombela ngoba support Sithibo kusasa kuseni ngembombela ezingisendleleni for isoccer and ngisazoyithana noma bangathini Sithibo la kusekhaya ngiyohlezi ngibe khona next week sohlangana kuphi FNB after FNB Yebo Mbogoto. Shamtana ya Sharp. Kiss.